ngenxa yezimo esibhekane nazo ngizonibeka esithombeni kunamaphoyisa ayiva elithengiwe. Julius Malema is the most corrupt person in the world. Phansi ngamalema phansi. Phansi ngeIFA phansi. Phansi ngamaphara phansi. Njengoba ngimi lapha nje njengomongameli wamabhinqa ngithi kini ngiyanixwayisa njengesizwe sakithi kwaZulu Natali asizuphazamisa umuntu emabhida ukuthi ahamba ukhuluma nezihlalo zodwa. Hey, mina ngumshayi wenja ize ikhithiza amafinyila. Umshayi wenja ize ikhithiza amafinyila. uJulius Malema wadelela abamkhulu bethu. uJulius Malema wadelela umntwana ongaphinda angene. Wadelela umsholozi. Wadelela umholi bakwaZulu Natali. Ayikho into esingayinikeza izo sinikeza iphara. Akusoze kwenzeka lokho. Kodwa manifuna nikwenza lokho kwenzeni at your own risk. I'm telling you, njengoba mongameli wamabhinqa mina ngineqiniso. Njengoba lina nje siphazamiswa amaphoyisa athengiwe afaka imali emasendeni. Okheneli umajola ophethe la eSiyabuswati la kusomsewu. Phansi ngomajola phansi. Phansi ngomdodoye iphatha lo majola phansi. Iyona ke inja ekuyiyona ehole ku-EFF ukuthi iphazamise umcimbi wamabhinqa. Kodwa angikwazi ungakusho lokho ukuthi namaphoyisa ayatrain kodwa futhi ayakhula ngithi. Ubaba uMasimuli umphathi wamaphoyisa kuzo lonke jikelele ukwazile ukuthi lebathizeni eze ukuthi ayikonakele la njengoba kune focus ekhona Moses Mabhida. Wathi cha akwenzeke ilungelo lomuntu alingaphazamiswe ilungelo lomunye umuntu. Ngoba uNgizwe angaxabana noMalema kodwa umphakathi mawube safe. Bazamile ukungiphazamisa. Khona abantu abangekho la ngenxa yokuphazamiswa yibo. Kodwa nganza kwethu nina nikhona lapha ungihlonipha njengomongameli wenu ngeke nginiphoxe. Ngiyangithanda mabhinqa nezwa. Ashale isombe elikhulu uGasheni. Untencane usekhona. Umthandeni usekhona. Njengamanje ukhona uSminofu. Ngisosha ngiyofela empini. Ngisosha ngiyofela phi. Ziyakhala manje. Moses Mabhida beka-addresswa izihlalo namaphara. Phansi ngamaphara phansi. Phansi ngamgodoyi phansi. Siyabonga kakhulu. Mina nginendaba. Niyangazi bafethu ishembe eyishe. Hey, lalelani. Hawu.
1 2 1 2. Awunganza kwethu ngicela nibongele insizwa ephela nokukhubazekene unyawo oluncane olungangorengane kodwa indala umthakashala sondela mfowethu. Umthakashana usuke emandeni wathi ofala kufa khona umongameli. Ngithi mina ngiyisosha ngiyofela empini. Uyofa kanjani beke unomlezo ongaka? Wathi umkekhubazi. Awu kodwa mafana bakithi iqala nishane ithombe lesizwe. Kodwa kasikabambezeli ngoba isikhathi asekho nezulu liyana. Ngicela ke ukuthi bakwethu ngicela ke nishaye ithombe nishane insizwa umthakashana. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyabona umlenze wakhe ukuthi lo ngapha oka 13 years lo ngapha oka 30 years u13 and 30 amaribhini ke lawa uhlanyaka ngeke ungahlanywa lomlenze ongaka ziyakhala manje futhi kwansizwa kuyancokolwa futhi kuyakhuliswana ngithi don't take things to heart. Ungathatha into uyibeke enhlizweni uthathe amacala abazali bakho uhamba ududulela koNgizwe fusak ziyakhala manje. Ngicela umthandeni umfoka amanqele igqokamelisha insizwa lapha umfowethu uSminofu untencane basondele bakwazi ukujabulisa abantu baseNingizimu Afrika. Igama ngishiya nalo ngithi ngicela sami siyokhuluma emakhaya ukuthi njengamabhinqa foundation iliphi iqembu esizoliboleka amavoti ngo-2024. Engikushoyo ke njengamanje ukuthi siyobonisana nani kuma social media siphinde sihlangane ngo-April. Kodwa njengamanje uMalema simehlule. uMalema simehlule sethenga amaphoyisa. Yinja uMalema yinja. Yinja iFF yinja. uMalema uyadelela. Shawa uMalema. La shawa uyadelela. uMalema uyadelela. uMalema uyadelela. Shawa uMalema. Shawa uyadelela. Awuyaphosha lento uyabonga inkomo. Hey Malema uyadelela kwaZulu. Hashawa uMalema. Shawa uyadelela. Yinja uMalema yinja. Fusak Malema fusak. Fusak Malema fusak. Uyinja Malema uyinja. Uyinja Malema uyinja. Ayakathola ifoto kaZulu msuku manje.